Namhlanje ngifuna nje ukuzocela abantu ukuthi bake bangitshele la online ukuthi yini abafisa ukuthi ngikhulume ngayo noma yini. Uyazi ke nawe ukuthi mase ngiyikhulumile into nje isuke izoba njalo. Ake ngiqaleke lapha ya ngifunde lapha ya ama comment, ngizwe ukuthi abantu bathi angikhulume ngani. Kahle, awuke ukhulume nge West Gang yaseNanda, King of Kings, unomoya ongenile ebafaneni nje naseyinganeni, zase ziyadudana, zase zichitha igazi. Ngathi yabona ke, igazi lomuntu beke wachitha, umnikazi walelo gazi uyakunamathela. Ingakho mangabe qala qala ibikhulunywa lento ukuthi mangabe ubulala umuntu, mususe umuntu kuwena, ngoba mawubulala umuntu bese ungamsusi, uzoqhubeka ulokhu babulala abantu. Izingane nje zagcina kuyinto encanyana nje, kuyigruphana encanyana, zigangela, zithi zibamba inkunzi, kwase kulimala umuntu by mistake. Okokuqala nje zithi zibamba inkunzi by mistake, zangayihlupha ngokuyisusa leyonto, zase zihlangana, zase zikhuluma, zase ingenwa imoya. Leyo moya engenile lezo zingane lezo, zase kuvuka labantu abakuzona. Akusabulali zona, sekubulala labantu abasuke be like esuke zibabulala. Ingakho labantu sebesebenza ngokuthi azichithe igazi, and ayisalawuleki leyonto. Impi yokuchitha igazi ilawuleka ngoba nawe sekuchitheke lakhe igazi, bese kuba igazi ubusaphasapha. Yilento eyenzeka lapha eNanda, but akuqalanga zinenhloso yokuthi sifuna into. Eqale kancane kancane. Mawungalandela nje, ungezwa ukuthi yaqala kancane kancane, beyibambela inkunzi nje, futhi nakhona beyifunela ama cellphone, agoloze omunye, kanti kuzochitheka igazi. Machitheka igazi, zincane phela ingane, azazi kumele zenzeni. Yaloke lento ke manje imbondelana, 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 bagcine behlaselwa imoya. Ingahlaselwa imoya, yanda imoya, banda nabo, bagcina sebeyenza blabha. Ingakho namanje mawungayilandela, abavele bathi siyobulala, cha, baphuma bethi siyobamba inkunzi, baphuma bethi siyofuna imali, bese ugoloza, bese beyayenza ke leyo. Kodwa sithi amaphoyisa esethathe indawo, kwachitheka igazi langapha, so imimoya le kade siphila kubona iyaqala manje yehlelwa yini amandla, ngoba nelabi igazi seliyachitheka. Kodwa makuthiwa amaphoyisa awangenelelanga, bekusazoshuba, bekusangenzeka noma yini. Ngiphendula lothi angikhulume ke West Gang. King Bhaka, nangu usise kuthiwa uTamara uzoyithinta nini indaba yakhe? No, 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 bafethu, ngiyabona baningi abantu abayithintayo leyo namanje, futhi awuthi nje ngiyithinte, uyabo, awuthi nje ngiyithinte nje uTamara. Ngizothini naye ngokunjalo, futhi naye ngokunjalo naye into ecishe ifane naleya lapha eNanda. Umuntu mayengenwe uhlobo oluthile lomoya, uyabo, usebenzisekile loya mntwana loya ukuthi kube khona izinto azozikhuluma, and naye akuyena yedwa. Umehluko, yena akahlangene nalaba abanye abakhuluma amaqiniso ahlukumeza amadoda. Umehluko, bona abahlangene, kanti eNanda iWest Gang yaba nomqondo wokuhlangana, iseNanda, iseMlazi, kuphi nakuphi, bahlangana. UTamara yena uzezele yedwa. Ngiyakhumbula impela nje, khona nje usise ngimaziyo mina khona la owayeyiphusha ngamandla lento, e prepared ngisho ukulwa amayeliswa, ekwakuthiwa uMamthembu. Waye prepared ngisho ukulwa. Ngiyamkhumbula nje ividiyo ngangiqala ukuyibona yakhe ethi ayikho indoda engavela isuke ingqokroze umuntu wesifazane ngesibhamu ewesifazane engenzile lutho. Ngiyayikhumbula ividiyo kaMamthembu, and yayisensitive ngoba ngalezo zikhathi lezo kade abantu besilisa belimaza abantu besifazane. Yena wavele wangena, mfethu, from lapho wayikhuluma. Umehluko ke woMamthembu, uTamara, bona abahlangananga, abakhuluma language, kodwa mangathiwa abahlangana abantu besifazane bese bethi thina sithi amadoda siyawalwela, ungabona ukuthi akuyena uTamara kuphela, baningi, baningi. Umehluko, abanye abakanakeki, so lo usebenzisekile ukuthi athi qhu. Kodwa ngempela ke masikhuluma iqiniso, lento le yokuvela kwamadoda aze ayisupport kanje indaba kaTamara, ilethe esinye isithombe lento. Iletha ukuthi ngampela amadoda kukhona ukuhlukumezeka ngampela akutholayo bese engazi ukuthi azokhala kubani, akhale kanjani. Uyabona nje, khona enye into efuneka ungayibuki ngokuthi iza nobani, iza kanjani, kodwa uma usubuka impact eyenzayo. Uyabo, for a fact ukuthi amadoda akwazi ukuthi asuke, amancane, amadala, angakanani ngampela, athi siyakuzwa amadoda, kuyave kuyacaca ukuthi shuthi emakhaya ahlukumezekile, as much as ngoba kujwayelekile ukuthi abesifazane kuyashesha ukutrenda mangabe bekhala kukhona into ebahlukumezayo abesifazane. Kusho ngampela lethi engihlale ngisho, ikhona inkinga ela ngaphandle kwizithandani. So uma uyilalela ke futhi icontent yakhe lo muntu ethi uThamara, yena akadili kakhulukazi nabantu abaganile, akadili futhi nabashadile, udila nalaba abangakagani, adile nalaba abakwiplan yokulahla umntombi babo. Uyabo ukuthi abangaphuthumi babulahle, ngoba uma usubulahlile umntombi kuzoba kuba nje, kube nje, kube nje. Bese edila nalaba ngempela abangakagani kodwa abanezingane, ukuthi uma usunengane uthi ufuna indoda, indoda ufuna ukuyithi nje, uyabo. So udila nalabo kakhulu, uyabo. Aphinde athi wangazi yini imali, angazi yenzani, bese thi private part ayikutholeli ukuthi imali, yabo. So kunenkulumo ezinjalo, kodwa ekugcineni yena, mangilalela kahle into yakhe, ilwela ukuthi awahlonishwa amadoda, abantu besifazane abazazi, baqine, bayivikele. Uma kuwukuthi sewushibilikile, azi kodwa ukuthi njengoba sengishibilikile, sengikulesimo lesi, ngoba mangaphosisa uzasho naye athi naye washibilika, inkulumo zakhe naye ziyamqonda, okusho ukuthi akaqondile yena ukulwa nomuntu as a person, kodwa ukwenza uaddress isimo ukuthi kunesimo esinje, naye samshibilikisa, nomunye sangamshibilikisa, angayedwa oshibilikile. Kodwa uma usushibilikile, iba fair nayo into ayishoyo, iba fair kulomuntu othandana naye ukuze ningaxabani nibanga into engayenzi sense, yabo. Mina iyona understanding yami le yakhe lo yamntwana loya, and ngale understanding mina engiyi-understande ngayo, ngoba bekhuluma kanje kunabazali abazele izingane, abayifisele kuhle ingane zabo, abangafuni ukuthi zambe zilala, ngoba uma usulalile wanomntwana impilo iba nama challenges. Kunezingane ngempela ezizoseyiveka, kunezingane ezizoseyiveka, uyabo. Kunomuntu futhi wesifazane othola ukuthi uhlakaniphile, uzokwazi lo muntu wesifazane ukuthi ake ngifocus kumina manje, mina manje ake ngifocus ngoba senginomntana, angifocus ekuzi upgradeni mina, angifocus ekufundeni mangisenethuba, angisebenze, mase ngenzani, mase nginaka mina, nginake ingane yami, mase nginaka nabantu abangisupportayo nabangithandayo, uyabo. From lesiphithiphithi esikhona, umuntu ohlakaniphile can learn something out of it, can learn something ukuthi okay, okunye nokunye akungibambe, ngihamba ngendlela, ake ngifocus kumina manje, ngoba njengoba sekukulesimo lesengikusona, sekumele ngisebenze kanzima ngoba senginayo umntwana. Njengoba nginomntwana nje, ngenhlanhla mhlawumbe usunayo umathandana. Mawunomathandana, siyakubongela, wakumukela wena nengane yakho, siyakubongela lokho. Kodwa ke nawe hlahlala ubheke ukuthi indoda ihappy yini. Uyabona, indoda ikwazi ukumukela nomntwana wakho, iyakuthanda leyo ndoda, mfethu, iyathanda. Siwashayele nje izandla amadoda akwazi ukwenza lelo qhaza lelo, likuthande wena, liphinde lithande indoda, ithanda ingane yakho, sikumukela izandla, yabo. Ngiyazi ukuthi abanye abantu baye bathini, bathi hayi, nathi amadoda siwamukela enezingane zawo nje, uyabona, siwamukela enezingane zawo. Cha, nawe siyakubongela ukwazi ukukhulisa izingane oyifice endodeni, kodwa ukhumbule phela ukuthi asikwazi ukuyenza kahle le comparison le, ngoba owesifazane ushiya ikubo azogana. Khona abantu abashiya ikubo bazogana indoda esahlala kubo, kunodadewabo, kunosisi bayo, kunobaba omncane, kunobani, ifike ibomakoti. Phakathi kwalesiphithiphithi ikwazi ukukotiza iwini inhliziyo, uyabo? Okusho ukuthi uma ukwazi ukukotiza kubo kamkhwenyana enabantu bakubo, lokhu kokuthi uzogana ke enezingane zakhe, ozokwazi ukubuya uyithethise, ngoba ukwazi ukuthethisa osisi basemzini, awukwazi umakoti ukuthethisa izingane zosisi basemzini. Isuka lento kuthiwa uyayihlukumeza izingane, uyabo? So uma usukile uzogana, vele uzogana kulomuzi, lo muzi vele kunesiphithiphithi sakhona. Kodwa the day mangathiwa iyasuka indoda, iyona eyakogana kubo kamakoti wayo, isingashintsha yonke le system. Sengafanele ukuthi indoda ingahambi ne, I mean, sesingathi siyakubonga wena wesifazane omukele indoda iza nezingane zayo kini, sesingabonga lokho. So ngifuna aba icace leyo yokuthi depend ubani osukile weza ngapha. Uma kusuka indoda iyogana, akhona ganayo, akhona ganayo, ahlale nje ekhweni lakho umuntu, angabi na stress. Uyacabanga, uyindoda, uhlele ekhweni, njengoba uhlele ekhweni uphinde ulanda ingane yakho oyizala somewhere, uze nawo lekhweni, afike umakoti wakho ayimukele, angabi nankinga, angabi nankinga, singamshayela izandla. Same things applies makusuka umakoti ezogana la endodeni, afike lezogana khona, indoda inezingane zayo, uyabo, inezingane zayo, uphinde nawe uze nezingane yakho, indoda imukele ingane yakho, sishayela izandla. Funa sizibheke izimo, sizibheke izimo, yabo, ngoba kade ngibuka nje ukuthi abanye babuye badideke, umuntu afuna ukuqhathanisa ukuthi indoda mama mayenza lokhu, hayi, nami ngizokwenza lokhu. No, siyabheka ukuthi ubani oze ngapha, simple as that nje bafowethu, yabo. Kodwa ke siyathanda mengabe sibabona abantu abanesibindi ngokwakhe isizwe, kodwa asithandi masibona abanye behlukumezeka. Angikugqugquzeli ukuthi ngakhona umuntu ohlukumezekayo ngenkulumo eyakhayo elethwa omunye umuntu. Mina ngifisa ngathi wonke umuntu angathola iroom yokubona ukuthi le nkulumo ingisizaphi, kakhulukazi uma uzele izingane zamantombazane, uzokwazi ukuyizwa, ungaze ufisa ukuyidlalela amavidiyo ukuze ingane ingashibiliki. Wena mzali lo washibilika khona, mawusuze washibilika, vuka dadewethu, uyithathe, sebenza dadewethu, enza imali, phumelela empilweni. Ingathi uphumelela empilweni, konke okwakho, isithunzi sakho, inhlonipho ideservayo, yonke into ibuya ibe more than before. Izwa ngami uKing Bhaka, mina ngiyanithanda nje emakhaya. Njengoba nginithanda kangaka nje, angifuni futhi kuliwe izimpi ezingenasidingo, akufuni kuliwe izimpi ezingenasidingo. Ufuna uyi-understand into bengabe yakha noma into ibhidlisa. Igama nguBhaka, isibongo wakanzama. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi uBhaka udakwe yini. Ingakho mina ngiyohlala ngikhona la, ngilimele iqiniso eliphilisayo, ngiyohlala ngililethe iqiniso. Khona abantu abangalifuni, isidalwa ke nje iqiniso, sidalwa, sidala, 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 sidala. Khona umuntu ongamani ngempela nje mangikhuluma iqiniso la, kucaca ukuthi ufuna ukubhubha. Cha, ngisazokuphilisa mina, ngoba ingakho noma ngisebenza abantu, mangisebenza mina sengilwa nento elwa nomuntu lapha edamini ngama Saturdays, ngenza sure ukuthi imimoya ngiyalwa nayo, ngoba ngiyayazi imimoya obumnyama. Imimoya obumnyama icapitalizer entweni ekubulala inhliziyo. Ingakho ngiyibongela izithandani la ihleli khona, mazithandana zisekelana. Ngimbongela ubhuti wami ophethe kahle owakwakhe, owakwakhe uphethe kahle, kunezingane that is involved, ngabe zafika nomama, ngabe ifike nawe, kodwa nje niphatheni kahle. Ngiyayibonga leyo nto. Ningamvumeli kuSathane ozofuna ukungena in between, ngoba once kwanomsindo phakathi, once kwanomsindo, iyaqala inkinga. Even isilwane besidlula sesingena ngaphakathi, beke sangena ngaphakathi, sesifuna ukuowna, sesithatha imali, sesenza ukuthi ube nezitha, sesenza ukuthi emsebenzini ube nama challenges, sesenza amabhizinisi awe, sengingena umoya olwayo othole intuba. Yilowo moya ke mina lengifika sengikukhipha ngosakaze lapha edamini kaMakhanakhanda, oh, yabo. So nje ngeke ngize ngande ngamaningi, bengithi angingene because ngiyabona isimo sezulu siyahlupha hlupha, ne network iyahlupha hlupha. Nibe right emakhaya, sophinda futhi sikhulumeni maduze. Mawufuna number yami nje, 0798130260. Kuba lula mawuzongibhalela uWhatsApp, ubhale nje, type uWhatsApp, kuba lula ngoba ngiyakwazi ukufunda mase ngiya respond. uNkulunkulu anikhusele lapho nikhona, abe kunye nani, anibophe njengefamily, akubophe lapho nezingane zakho, akukhusele lapho la usebenza khona, uqine, ungayilwi impi engenasidingo. Ngayili ungathathi yonke into ngenhliziyo emhlabeni. Ezinye izinto nje owehlisa umoya, ubeke phansi, ubeke phansi umoya, bese uyalalela, bese uyastrike, bese uyanqoba. Ngikhonele lokho mina ukunilwela jikelele, bethanda bengathandi. Makusakhona idamu, ayikho impe yosinqoba. Wena mawuzobambelela, qinisekisa ukuthi uyabambelela, ilungelo lakho ukubambelela. Ungifonele nje kungena lutho nje, bengabe unokakhona khanda uthi usaye edamini, awudinge ngisho imvumo yami mina nje. Mase ngithe hayi, kulungile, ungangena, qedile. Kodwa hayi, kwazi ukuthi ungezi namhlanje, woza kusasa. Okwami ukuthi hayi, isimo sedamu liright njengamanje, kulungile, ungangena. Okwami ukureporta kwipower ukuthi hayi no, khona umuntu ozayo, yabo. So nje isimo esinjalo, makuthi ufika for the first time, kumele nje uqinisekise ukuthi uyawusenda uWhatsApp. uWhatsApp unemininingane yonke yokuthi uma ufuna ukuza edamini, ufuna ukusizwa yimi, kwenzekala kanjani. Mhla ka3 May sinendumezulu yomcimbi lapha eworkshop, ngisazoyichaza kahle, kodwa nje ibuzilungiselela, uyilungiselela. Thank you so much, papa. Yini number 0798130260.